endlini phela unilungisele into sami ntombi yami. Into zakho. Kuthi lockdown. Khali lockdown manje kulokho konke. Wona akulenye into ecabanga ngaphandle ocabanga ibedroom kuphela. Kade samanye amadoda adinga imali. Wona uhamba ngaphansi kwempedwe ethatha imali yami engiyibekileyo. Adinga aphi imali kuyi lockdown? Hayi ngicela imali yami. Ayekele kwemali. Ngicela imali yami. Into kwemali phela isikho lokho esikukhulumathi Ngicela uyangifasi kawana. Madobi. Yalapha manje. Kachi, hey nina. Hey nina. Kachi. Hey mama mana kuna. 1 meter apart. Kachi nyezani nina. Ngikhathele. Ngami yanihlukuduza. Kachi wangamreport manje. Baba njoya ngisho ukuthi sengikhathele uyangichaya. Kade sikunje ngiyageza imiganu lapha. Umbizele bedroom. Wena machezani. Kachi uyibhize. Awudakiwe. Lalela Matuba. Yakele ukukhala wena. Thatha lo muntu uyemreporta. Ungatshela ngathi usobho nyanga cace dlulwe emaphoyiseni reporta lo muntu. Isantini ngelockdown yena leyo. Uyafaka phela imask yakho le uhamba uyembophisa umuntu lo. Hayi baba shwa mina sengikhathele yakwazi. Kade sikunje. Abanye amadoda adinga imali. Yena utshone misamangqechana. Kade sikunje ole mali yamadengi ifake ngaphansi kompethu uyithethwa hamba wayinatha labangani bakhe. Matuba imali ayifakwa ngaphansi kompetha. Nawe thatha imali ezinye izinto nawe uyenza secretly. Uthatha imali yakho ufake efonini kubo EcoSave and save your money man. Ha, bakithi. Fonini. Yonke into isefonini Madube. Yonke into wena ufuna ukwazi ukuthi umhlaba uhamba njani. Uvule efonini news yonke into. Ifoni yakho ibaluleke kakhulu la. Noma ngaze ngithi ngiyafaka efonini amafoni wabuthelele wathethe wonke angina foni. Bophisa lokho kungumuntu lokho. Hayi nashwa ngikhathele baba kade sakunje abanye omama bahamba bayehlangana bayobuthana befundisana ngokwamalungelo abo. Mina uyangiyalisela ngingahamba uyanilandela fika ngichaye phakathi kwabantu kambe lake la kuzwa ngaphi khona. Matuba kusahlangana bakithi. Abantu niyavula ima-WhatsApp group lokho. Ni-discuss into zenu kuze kuphele lokho kuyi-COVID lokho. Makuphelile lokho kunje seningahlangana ke. Asiqoqelene ndoda. Bakithi asibekezeleni. Siziphatheke emakhaya siyekulwa. Bagit, I know we are frustrated, but let's not fight as endlini. Let's love each other, protect each other. Let's keep our mask on, maintain social distance, avoid gatherings. Let's sanitize at all times till it's over.